Mana kuthiwe esikoleni enene kuzobe kune trip asocela imali kubazali kuzobe kiwa eMall of Africa. Hawu. Niyokwenzana eMall? eMall of Africa kufundwa ngamazwe nje yaseAfrica kuthiwe kuzophuma nakuma exam masingayanga sofeyile. Hawu, uyabona ngothisha banamhlanje afundisa impela wethenjiwe. Uyabona thina ngesikhathi zethu zezobadlululo sasingavunyelwa ukuthi siye eAfrica. Uyabona manje ngiyayiqhenya ukuthi othisha bayakwazi ukwenza lento sama Africa thina. Yeah. Manje kuthiwa malini ngane? u750 rand bese kuba u250 rand wokudla. Hayi ayinankinga leyo mali ozoyithola nje mntanami ngoba ngiyofunda. Hayi uzoyithola ngane yami. Yebo kuthiwe senze nama passport awu 450 rand ngoba eMall of Africa kunamazonke manje ngesikwazi ukungena kwamanye amazwe mesinganayo ipassport. Oh. Kusho ukuthi kufanele siye emafezi nje manje siyothatha ipassport. Yebo. Hayi kulungile mntanami soyilungisa yonke leyo nto ngiyamazi othisha banamhlanje abanawo amanga. Balento abanikufundisa yona kubalekile ukuthi nizazi nokuthi nisukaphi niyaphi njengoba niyofunda nje ngeAfrica yona into esifunayo leyo. Awu ngazi ngajabula. Cha imali zoyithola mntana. Ngiyabonga ma. Kwasekuthiwa ke emva kwenyanga ezimbili futhi sizoba nenye trip nayo izophuma ku-exam sobe siya kwi-lecture room. Oh, hayi ayinankinga le imali ngiyakutshela ikhona la endlini uyihlowa straight imali enjengemali. Ngadayisa ngisho impahla la endlini mina ngoba uyofunda thenje uyangezwa. Ngoba uyofunda mntanami. Yebo. Vele kwakuyisifiso sikayihlo leso.